owayengumdlali weKaizer Chiefs uSputlaNhlapo uthi uZwane kumele atuswe ngokukhiqiza iningi labafana basebancane eqenjini lokuqala leqembu elikhona njengamanje. uZwane uqeqesha iningi lentsha yale club eqenjini labo le-DSTVDiskiChallenge ngaphambi kokunyuselwa eqenjini lokuqala u-Aiden McCarthy, Happy Mashiane, Jabulo Blom, SamukeloZwane, Nkosingiphile Ngcobo, Duduzi Shabalala, Mfundo Vilakazi noWandile Duba bonke bathweswa iziqu ngaphansi kweso lika-Zwane. uNhlapo ubalula uSamukeloZwane njengomunye wemikhiqizo ka-Zwane esezingeni eliphezulu. uSamukeloZwane ungumdlali oseqopheleni eliphezulu kakhulu, akasakudingi ukubolekiswa ndawana thize, selimfanele ithuba kuKaizer Chiefs, kusho uNhlapo. Bengiqala ngqa ukumbona evunyelwa ukuthi adlale imizuzu engu-90 ngokugcwele. Bonke abafundi baka-Zwane bayavuthwa manje. Bonke laba basebasha eqenjini elikhona kuKaizer Chiefs babengabafundi baka-Ada. Asingaligwemi iqiniso, u-Ada wenza lezi zingane zithuthukiswe nguye. Namhlanje abadlali abafana noNgezana badlala phesheya kwezilwandle baqeqeshwa ngu-Ada. Kanjalo lo mfana uZwane uyaphusha, wenza kangcono nje impela, kuphela udinga imidlalo eminingi. Ngiyayithanda into eyenziwa yilo mqeqeshi uNabi ngalaba bafana, uyabanika ithuba. Kimina ungumqeqeshi ohamba phambili, sambukela phansi saqala, kodwa manje sesiyabona ukuthi angenzani, akazange axoshe umuntu, ubegcina wonke umuntu. Iningi lalabadlali beChiefs belikhona nangesizini edlule. Uyabona manje uma kudlala iKaizer Chiefs wonke umdlali uyagijima efuna ibhola, akekho omaye athithize engazi kufanele enzeni. u-Ada wabakha kanjalo. uNabo engeze cishe abadlali abathathu kuphela. Ungumqeqeshi ongcono kunabo bonke lo esinaye manje. Asimnike ithuba, singajahi ukulindela ukuthi uzowina i-calling knockout noma ashaye iMamelodiSundowns. Ngijabule kakhulu ngeqembu lamanje leChiefs, ngisho noma lalibhekene neSundowns bahlulwa belwile.